Umuntu oweqile ephehlweni kwenziwa njani ngaye? Angibonge baba. Mhlamba ke siqaleni la sizame ukuyihlaziya ngendlela ezothanda ukucaca noma ezocacisa kakhulu. Yeah. Uma ngabe usephehlweni usuke ufike nabantu bakini noma nezidalwa zakini. Njoba usuke udla intwaso usukumelele izidalwa zakini. Ngesikhathi ufika angenze ngami isibonelo. La ekhaya ufika la ekhaya uzothwasa ngihlanganisa izidalwa zakho nezidalwa zala ekhaya ukuthi isebenzisane ngesikhathi ngikhulisa izidalwa zakho ngoba izidalwa zakho isuke ifuna ukuzokhula noma isuke ifuna ukuzofunda la ekhaya. Igama elithi ukuthwasa limelele ukufunda. Mawusathwasa usuku usafunda. Ake ngizame ukuphinde ngiqhubeke. Uma ngabe ke ingane isiphuma ihamba la ekhaya yeqa. Chaza ukuthi njoba yeqa nje ihamba ishiya izidalwa ngemumva ngoba ithathe lento ibuke kanje ifanise noma ibuthe nemali. Mawufika la ekhaya ngihlanganisa ndawonye nezidalwa zala ekhaya ukuze izidalwa zakho ikwazi ukukhula zikhuliswa izidalwa zami baba. Njengoba kade sikukhombile ukuthi sicela ukuthi uhambe uye kokhuliswa. Nkosi yami. Komanzini. Nkosi yami. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthini izinto. Amafasha basosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.